glorified and be magnified egameni likaKristu Jesu umsindisi wethu. Amen. Ngizofunda iscripture bazalwane bami, just one scripture. Just one scripture mase siyathandazana. Ngicela sifunde incwadi kaTimotheyu, second book of Timothy, chapter number 3. It is second book of Timothy 3. Right. Sorry, it's first book of Timothy. Sorry, it's second book. No, sorry, it's first book of Timothy, chapter number 3. Verse 14, utlokhu ngikulobela khona ngethemba ukuza kuwe masinyane. Verse 15 uthi kepha uma ngilibala khona uyakwazi ukuthi kumelwe ukuba abantu bahambe kanjani endlini kaNkuluNkulu eyibandla likaNkuluNkulu ophilayo, insika nesisekelo seqiniso. Kuvunyiwe ukuthi inkulu imfihlakalo yokukhonza uNkulunkulu, yokuthi owabonakaliswa enyameni walungisiswa emoyeni, wabonwa izingelosi, washunyayela izizweni, wakholeka ezweni, waphakanyiselwa enkazimulweni. But what I'm looking for, this is verses number 15 Zion. Kepha uma ngilibala khona uyakwazi ukuthi kumela ukuba abantu bahambe kanjani endlini kaNkuluNkulu. Bahambe kanjani endlini kaNkuluNkulu? Endlini kaNkuluNkulu eyibandla likaNkuluNkulu ophilayo, insika nesisekelo seqiniso. Amen. English version says, but if I am delayed, I write so that you may know how ought to conduct yourself in the house of God. Amen. Amen. I write so that you may know how you ought to conduct yourself. How you ought to conduct yourself in the house of God. How you ought to conduct yourself. Lithi ke uma ngilibala uyokwazi ukuba abantu bamele ukuba baziphathe, bahambe, lisho kanje lithi bahambe kanjani endlini kaNkuluNkulu. So la uPaulos obekhuluma noTimotheyu eqinisekisa indaba yokuthi afundise indlela yokuyiphatha endlini yenkosi. Number 1 bazalwane bami, indlu nendlu inama rules ayo. Bazalwane fanele sikufunde enqala okuqala nje, point oqala nje ufuna ukukhuluma ngayo. Indlu nendlu inama rules akhona. Khona into ethiwa ama house rules. Imithetho yendlu. Indlu nendlu inama rules ayo. Muye court lapha nenkantolo uzofika ama rules akhona. Maybe phakathi kwezinye izinto abazokutshela zona ezokuthi awungeni mhlawumbe isiqhoko, awufaki isiqhoko uma uzongena phakathi. Imithetho yendlu usungena kuyona. Mhlawumbe awungeni ufaka isiqhoko, cellphone yayicisha, ungavula ifoni, ngeke ungene ecourt nje uhlala hamba ifoni hamba ukhuluma naye. No. Security yakhona nje uthi no stop. Phone la ingene, awufanele ureceive ama calls la. Imithetho lelawula indlu noma indawo sekuyona. Kubalulekile ke bazalwane uma usuku uzongena endaweni ekanjalo ulandele ama rules akulonda. Uma uzongena ebank, nase bank la khona kunama rules akhona. Ebank uma uzongena khona same applies nakhona. Amanye ama bank kodwa ngicishe amaningi awo 99.9 awo. Aze ngizothola khona ibank alawa abantu babamba amafoni bakhuluma. Nakhona futhi ebank kunama rules akhona. Awufoni uma ungena icall security no. Akuvumelekile, baqinisa security yakhona. Akuvumele ukuthi ubamba ama cellphone. Kunezinye izinto ongeke uzenze. Ngoba nakho ulandela imiqathango nemithetho yasebank. Same applies everywhere nasesibhedlela nakhona. Once wangena nje egate kunama rules alawula indawo sokuyona.
yabo. So nasesibhedlela ke uvela usufike khona wenze noma kuthiwa uhlala khona noma uzovakasha uzobona umuntu, kunemithetho ethile yakhona. Ikhathi mhlawumbe awungeni ngesikhathi esithizeni usona abantu basenodokotela, awuvumelekile ukungena weqe kulapha noma bevalile bahenqa lapha besanaka ipatient, wena uvule uphenya lapha and attend. Kunezinto zakhona ofanele ungayithini. Indlu nendlu nemithetho yayo. Uyabona ngabala hambe parliament same story. Uyabona kunama house rules, imithetho yendlu yakhona nayo iparliament ilawulwa imithetho ethile yendlu yakhona. Ikupho nje la kungena umthetho khona. You may go as far as esikoleni, hamba esikoleni nakhona, esikoleni same applies. Kunemithetho yakhona. Mawufika mhlawumbe i-uniform i-compulsory uma umfundi fanele ugqoke i-uniform, kunesikhathi esithize ongenwa ngaso. Awuvumelekile kune staff room, akuvumelekile ukungena lapha, awuvumelekile ukwenza ukuthi. Kunemithetho onikezwa yona. Same applies bazalwane even nendlu kaNkulunkulu. Nasendlini kaNkulunkulu futhi, indlu kaNkulunkulu i-institution. Nayo futhi inama rules nemithetho yakhona. Okufanele nakhona umzalwane uma uzongena ebandleni. Kwabe ebandleni bazalwane olinto yelo liqiniso. Elokuthi ucabanga ukuthi mase sisebandleni sisendaweni la khona angazi uPaulos uthe singabakhululekile kodwa singayenzi inkululeko yethu ibe lithuba enyameni. Nasendlini kaNkulunkulu bazalwane same applies, kunemithetho esilawulayo. Yabona noma sisindisiwe kunama house rules, kunezinto ongeke wenze msebenzi kanjani because of hayi kusesontweni. No. This is one of the most professional institution, the local church. Local church nayo inama rules ayo, inemithetho yakhona ekumele ukuba ilandelwe abantu abangena noma abakhonza kulolo bazi. So same applies nama religion. Yabona inkolo nazo ingemithetho yakhona. Namabandla amanye ongangeni necathulo mawuyokhonza nabo, shiya icathulo ngaphandle ungene ngeenyawo. Imithetho yakulolo bandla, then mawusufike khona aphoqele ukuthi ulandele lo mthetho or else kungayina kuya khona. Ngicabanga ukuthi nje yonke into oyibona istable, oyoyibona imile, uyabona oyibona imile for years, isuka ilawulwa imithetho ethile. Uma kwaxega lo mthetho lo nto iyafa ngoba imiswa yiyo. Yabona mayike lo mthetho yafa, imithetho angazi uyibisa kanjani, imithetho ama policies noma ke lezi insika esimisa ngazi imiso, yeah. Imiso izona ziba izinsika ezimisa lo institution. Once kwanyakaziswa yona, then we begin to face lo nto iyashake ayibisaba na balance. Awoqala ngifuna sikwenze bazalwane. Bana must know ukuthi uma ungena kwi local church, ungena ebandleni, kunemithetho ozofana ukuthi uyilandele. Bazalwane bami, as much as okay, singabantu bakamoya. Kanti abantu abaningi bathi hayi bazalwane singabakhululekile manje asilawula umthetho manje sihamba ngomoya. No, that's not true. Incwadi yamaRoma chapter number 8 lithi akusekho ukulahlwa kulabo abakuKristu Jesu. Bese lithi ngokuba umthetho kamoya okuKristu Jesu ungikhululile emthethweni wesono nokufa. Athi ngilifunde livesi bazalwane ngoba ngiyazi ukuthi beningazi ukuthi umoya engcwele nawo unayo umthetho. Romans chapter number 8. Kanjalo akusekho ukulahlwa kulabo abakuKristu Jesu. Masithi ngokuba umthetho kamoya, capital letter, wokuphila okuKristu Jesu ungikhululile emthethweni wesono nokufa. Lithi for the law of the spirit of life in Christ Jesus has made me free from the law. Meaning bathandaka ngisho umoya engcwele naye unayo umthetho. For the law of the spirit, capital letter, of life in Christ, ngokuba umthetho kamoya wokuphila. Fanele sazi bazalwane bami ukuthi masikhuluma ngomoya engcwele asikhulumi nje ngompunzi edlemini. Kodwa nomoya engcwele umoya engcwele uprincipled, unemithetho nezimiso okufanele umuntu ogcwaliswa ngamandla kamoya engcwele ayilandele. Now we local church bazalwane, as much as we are a spirit filled church, but there are laws, there are policies alawula lo institution noma lo local church. So kufanele ukuthi ke umzali noma ingene ebandleni yazi qala ukuthi mawuzongena nje ukhonze ebandleni noma wayingxenye yebandla uzolawulwa imithetho yalona. Niyakhumbula ukuthi ngangakhuluma kuyo lento ngakhohlwa njalo front row, middle row and ne row yokugcina ungayikhohlwa.
ilento yami nje isetha lokhozana ungakhohlwa ngiphumile ku topic. Niyakhumbula ukuthi ngangasakakhuluma khona la endlini bazalwane sakhuluma ngento ethi fanele wazi uma umuva uyongena ebandleni noma ungena ebandleni kade uphuma usizwa inkosi kade uphuma ezonweni noma ekezweni nawo usuzongena ebandleni usuyamukela uJesu uba inkosi nomsindisi. Yazi ukuthi ususindisiwe ugcwaliswa ngamandla kaMoya Ingcwele. Usindisiwe njalo wathathelwa izono. Thank you. Usindisiwe wathathelwa izono. Yes, wagcwalisa ngamandla amangcwele wabhabhadisa. Mase ungena kwi-local church uzolawulwa umthetho kaMoya okuKristu uJesu. So nakhona uzolawulwa umthetho othile. Ikhona ilaw, ukhona umthetho, khona izimiso ozofanele uyilandele. Uzokweluswa ngezimiso because noma yipi institution ilawulwa ama policies noma izimiso lezo isuke zakhe lo policy yama. So ke njalo zakhe njalo local church yama. Insika ezimisi local church ilento ethiwa ke izimiso ofanele zilandelwe yiwo wonke umuntu ongena ebandleni. So it's not true ona izinto efanele sibe ngamaqiniso bazalwane. It's not true ukuthi if ungene kwi local church we are just ngaze free agent yabona nje umzalwane nje oyilawula. No, uzolawulwa izimiso ezoyimisa uNkulunkulu through the leadership. So kuba khona izinto ozoyilandela ukuze impilo yakho ilawuleke. Ingakho lithi ke uma ngilibala wena uyokwazi ukuthi abantu bamele ukuhamba kanjani endlini kaNkulunkulu. Uyokwazi ukuthi abantu bamele bahambe kanjani. Elisilungu lithi uyokwazi ukuthi abantu fanele bayiconduct kanjani endlini kaNkulunkulu. I-conduct yabo indlela kufanele bayilawule ngayo, indlela kufanele baphile ngayo endlini kaNkulunkulu. Uyokwazi ukuthi fanele baphile kanjani. So ngizama ukuthi ke number 1 bathandaka indlu kaNkulunkulu indawo yeorder. Indlu kaNkulunkulu indawo enomthetho. Umoya unomthetho. Indlu kaNkulunkulu futhi ngokunjalo bazalwane kunomthetho owulawulayo indlu kaNkulunkulu. Number 2 ke bathandekayo ngifuna ke singene kule part obangizobe siyibuke le yethu nemithetho yendlu kaNkulunkulu. Ngifuna sibuke niqala nje, ngifuna ukukhuluma ngento general nje simple. Ngendlela yethu yokuhlala. Number 1 siyazi ukuthi amabandla lawa amanye mhlambe njengalawa charismatic na Pentecostal anabantu asibabiza ngithiwa ama-ushers. Laba abantu abalawula abalungisela abahlela indlela yokuhlala kwabazalwane. So amanye kamabandla mhlawumbe awanabo lobo bantu. Uyangena nje hamba uyohlala. Abanye kuyaziwa nje lapha yakuhlala obani, lapha yakuhlala obani. Oqala bazalwane uma uzongena ebandleni esikuthandazelayo qala nje iqala kuma-ushers. Ama-ushers qala fanele kuba abantu abakwaziyo ukuposition abantu ngendlela eright. Sometimes bathatha umuntu okwi-authority osemandleni bambeke bamhlalise endaweni mhlawumbe. Okay, oqala nje bazalwane asilingani ngokusho ngokweBhayibheli. Yabo uNkulunkulu siyafana kodwa iqiniso ukuthi asilingani. Bakhona abantu ngokwendlela yethu yokuhlala obona ukuthi laba badinga ukuthi bahlale endaweni ethile maybe ngenxa ye-authority yabo noma ngenxa ye-age yabo noma ngenxa yezimo zabo ke zempilo. Yabona khona umuntu ombona athi okay mhlawumbe ungena uyambona ukuthi uphazamisekile akakwazi ukuyohlala umhlalise in a certain place endaweni ethile ngenxa yesimo sakhe sempilo. So indlela zethu zokuhlala zine meaning nazo. So kuyenzeka umuntu ahlaliswe phambili ngenxa yokuthi 1 ukuyi-authority ethile, 2 ingenxa yokuthi mdala mhlambe nge-age, or 3 ingenxa ukuthi ufike early. Yabo omunye ngenxa ukuthi ufike aqala indawo esekhona ile engase phambilini ngaseqaleni. So kuyenzeka ukuthi uhlale kulezo ndawanyana. Of which ke umsebenzi lo sokwenziwa kakhulu ama-ushers. Ngizobuya kodwa nakho lokho next time mhlawumbe ngikhuluma nje ngidlula ukuthi indlela yokuhlalisa abantu naye ibalekile. But ke akwesithi ke sesihleli ngifuna ukukhuluma ngathi sesihleli enkonzweni manje. Khona uline oseqaleni depends bazalwane ukuthi i-local church ingakanani. Abane kodwa nje angeke ngabikho uline angeke. Ngisho
singaba nendle encane kanjani kodwa akulutho singaba kuthiwa ulayini wodwa nje la sihleli khona kuzoba khona i-front row ne-second row ne-third row ne-fourth row or whatsoever lo line osemuva ngisho abethu indlu inkulu noma incane noma iclass noma yini kodwa khona ophambili khona osemuva that one is showcase ngawumlingo kuthiwa akekho hlela emva komunye makhona yabo so izoba khona leyo nto khona ophambili khona ophathi nendawo nosemuva ngifuna ke siqale sikhulume firstly bazalwane ngaba front row members in the church nazi izinto ofanele uyiqaphele mawuthi kwenzekile waba ngumzalwane ohlala ngaphambili front row ke ngikhuluma uline oqala depends on the number of the church imibandla likhulu it depends on the size of the church uma bandla likhulu ngisho uline wesithathu ngisho wesi4 uyabala njengoline ophambili kuya ngokuthi ibandla lingakanani kodwa akwengilinganisa nje ngebandla ke likahle kuno line oqala uline wesibili mhlawumbe uline wesithathu then ipodium ipulpit noma indawo lesingaphambili lama lines lawa awu3 siwarate siwathatha njengoline wethu wokuqala labo bantu basemehlweni wawo wonke umuntu ozobe enza something ngaphambili ngaba akwengithathe njengompriest kuphela umuntu ozobe ekhonzisa ngizobayeka laba bantu ngaba umuntu ophethe program director ngaba umuntu ozobe ekhonzisa umuntu owenza iwelcoming amehlakhe okuqala nje uma uvuleka azobe ebheka laba bantu abangaphambili lokho fanele ukwazi bazalwane leyo nto nje just leyo nto common ngisho ngayo ungabale kwini amehlakhe okuqala nje umuntu uma ngaphambili front row second row third row uqala kubona then amehlakhe aphakame aye kulaba abangemuva ke yes indlu yonke uyayibuka kodwa amehlakhe amayiqala nje uqala kulabo bantu abalanga phambili so kubalulekile ukuthi mawuhlele efront wazi ukuthi uspeaker nomuntu ongaphambili into oqala nje uzobe eqala ngisho bekuthiwa kukhonto ayikhulumayo uzoba abantu bokuqala azoba amehlakhe azobe ebheke ngakubona azoqala kuwe ngoba usephambi kwakhe lokho obvious akwenziwa ukuthi uyakhetha event is general it's common obvious azoqala kuwe uzobuka la ngaphambili then ke uzoya ngiyindlu yonke ke uyibuka kodwa laba abantu abangaphambili bona abantu bokuqala okufanele ukuthi bazi ukuthi umuntu ongaphambili iattention yakhe iqala kubona ngisakhuluma ngomuntu ongaphambili angakhuluma ngabo umuntu fanele benze ngikhuluma nje umuntu ongaphambili attention yakhe nje oqala nje uzoyinika laba ahambeke ngamehla azophuma kulaba abangemuva so ke ngenxa yalokho bazalwane kufanele wazi ukuthi uma uhleli phambili ukuhlala phambili bazalwane bami kunangani ukuthi ngisho kanjalo lento kune responsibility ethile kufana nokuhlala phakathi nendawo kune responsibility ukuhlala emuva futhi nakho ine responsibility abantu uyithatha lento ye sitting bazalwane bami enkonzweni you'll be shocked ukuthi imibuso leminye elwa nathi iyayimaka indlela esihleli ngayo kunendlela okuathekwa ngayo abantu abahleli phambili kunendlela okuathekwa ngayo abantu abahleli phakathi nendawo kunendlela futhi okuathekwa ngayo abantu abangemuva ayifani phambili number 1 bayazi ukuthi if you want to mufuna ukuphazamisa noma umuphi umuntu owenza presentation noma presenter something ushumayelayo wenza noma yenza lama lines lawa aka 1 or 2 number 1 anga concentrate yabona anga switch on once umuntu nje wavula amehlo noma wenza ini either uyahlabelela noma uyashumayela wavula amehlo akho wabona labantu laba ngaphambili be-act ngalendlela engizoyikhuza namhlanje ukuthi ungenzi njalo uma uhleli phambili immediately lo mzalwane ongaphambili wenza njani uyadraineka uyadiscourageka noma ngekasho uyabo noma ngekasho khonto ayicontributayo uma usuku uhleli la umuntu osukela ngaphambili you play a very big role okay thank you Holy Spirit bazalwane you must know ukuthi uma kukhona umuntu owenza something ngaphambili wena ula kwi-floor bazalwane this is not a one man show ikhona into ocontributor ngayo noma ungayanga epulpit ngoba enye mistake ucabanga ukuthi uyozofaka i-effort noma ucontribute with something ngenxa ukuthi usungaphambili ikhona into uma uye enkonzweni nje kunjani pho bazalwane manibuthana omunye uya nehubo omunye uba
nosprofeto, omunye uba nesambulo, omunye uba nesifundisi, omunye uba nomhlabelelo, omunye uba nelimi, omunye uba nokuhumusha ilimi. Lithi konke kwenzela ukwakhiwa kwebandla. Futhi akekho umuntu oze enkonzweni bazalwane engenalutho angacontribute ngayo. Noma kuthiwa akusiyona kwesikhathi akubi message, akubi yani, but wokwazi ukuthi i-presence yakho, that amen, that prayer you do, that lokho kubhekha makuhlatshelelwa, lokho kuvuma, you are contributing with something. Your amen, your hallelujah contributes something big ebandleni, ekukhonzeni. Akekho umuntu okhona nje for no reason. So now fanele wazi ukuthi uma ungena enkonzweni, switch on. Mangithi switch on, ngisho ukuthi yenza sure ukuthi you concentrate. Yazi ukuthi usemsebenzini nawe kanye naye umuntu ozoya phambili noma ongezukuya wena noma ungezukuya phambili. Akusiyo iduty yabantu abazokwenza i-item ethile ukuthi benze njani, ba service noma concentrate. No, irresponsibility yayonke umzali nongenayo enkonzweni. So ke number 1 ke mawuyi front row, nazi izinto ezibalekile ofanele ngoba sengifuna ukuba okunye sokuqedela next time. Ezibalekile ofanele uwenze sure ukuthi uyayibamba. Indlela yakho yokuhlala is so much important. No ngisho nje in a very good way. Yabona indlela yakho nje yokuhlala iyodwa, say something. Once wahlala esihlalweni, maybe ngisho kuma une problem, maybe wahlala angazi extra kanjani, but wahlala mhlawumbe stretch umlenze, wahlala lokho wakhombisa nje ukuthi u-off, more especially ulanga phambili. Hey, you are saying something. Leyo nto i-convey message enzima kabi kumuntu osuke e-call ngaphambili. It's either you say to that particular person, uyabona into oyikhulumayo nje iyangibhora, or else hey ngifisa ngangcono usuqedile. Indlela yakho yokuhlala fanele ikhombise ukuthi you are part of into eyenziwayo la enkonzweni. Number 2, eyenziwa naye lo mzalwane ongaphambili. Ngisakhuluma ngokuhlala kuphela, ngakakhuluma into eningi, ukuhlala. Yabo, sometimes abanye abantu abayikho aware uthi indlela ahlele ngayo uyashumayela khona ayishoyo kumuntu owenza something ngaphambili. Yabo, ngisho ukuhlala kwakho fanele ukusho ukuthi ngiyingxenye yalento. Angisho ukuthi do something, indlela nje yokuhlala fanele ukhombise ukuthi no, I'm ready. Yabona nje ngiready ukuthi lento ezokwenza uNkulunkulu la nami ngiphathi yayo. I'm part of what is happening. That is indlela yakho yokuhlala, number 1 qala. Then number 2, okunye ngifuna ukukhuluma get into deep bana ngisho nje indlela yokuhlala, ngikhuluma nje ngendlela yokuhlala common, general indlela yokuhlala yomuntu, male and females, ukuthi lihlala in a way that ekhombisayo ukuthi nje uswitch on, you are part of what is happening, part of the move. Ukuhlala bazalwane kukodwa kuyakwazi ukuxoxa, kuyasho ukuthi ukhona la noma ukho. Yabona, so that is so much important. Umuntu mangahlala athi kanje, because niyangibona vele thothi uhleli lokubuka kanje uyambona lo muntu khona ayishoyo, unless otherwise umuntu ene challenge yokugula and other stuff. But the reality is fanele indlela ohlala ngayo qala ibooste umuntu owenza into. Oh God, bazalwane, yabona awungitshela into, ukuma phambi kwabantu lokuma phambili kunempi yakhona akukho lula. You need a support yabazalwane abasuke bengekho enkathi uphambili usuke usempini nje, ngoba fanele uconvey message noma kudlulise noma uyahlabelela noma abadumisi nje bona bathwala kanzima ngoba abahlabelela imhlabelo singavumi sichekukele nje babuye kanje ayihlabela ingane umuntu mivula amehlo abazana bayirelaxele nje, omunye ibekile isandla kanje uyambuka, omunye utrofa ifoni. Yabona, omunye uyitrofela ifoni kanje uyahlabelela lo mzalwane. What message are you conveying? Are you saying hayi sisi awukafiki
la mzalwane bhuti awukafiki awukanginyakazisi yabona no into bazalwane bami enza ukuthi iministry esuke yenziwa umzalwane ngaphambili isheshe yokhele ebandleni ukuthi ibandla nalo ikhona irole ofanele idlalwe abazalwane. Let us come to that fact bazalwane. Ikhona irole nawo ofanele uyidlala. Ngeke ngezwe abantu bethi no ntombazana siphi usinika uNkulunkulu. Are you ready to receive him? Because enye challenge ngempela khona uNkulunkulu akadeliver. Uthola i-receiver ke this time. Thola umuntu relax nje ubona ukuthi khohli ufaka amapijama, khohli upholile. Yabo there is ayikho into ethi kuye I want to ngathini singama partners angazi we are working hand in hand nomuntu oma ngaphambili. Yabo so indlela yokuhlala udunyiswa ukhona umzana okhuluma owenza something oletha any item ngaphambili. Thina siphansi la esingabanga nalithuba la kuya phambili asinikeze all kind of support kumuntu osuke ngaphambili in terms of attention. Singakathi amen, singakathi ngiyakuzwa uzuwa imngedwa, singakasho ukuthi haleluya, singakasho indlela nje yabona iappearance yethu, indlela yethu nje fanele isho ukuthi laba bantu engizokhuluma nabo they are ready to receive what I'm about to do. Lonto iyayibooster i-confidence yomuntu ongaphambili, then ke umlilo ushesha wakhe. So indlela yethu okuhlala. Number 2 ke okunye osibili ukuthi ngithe switch on. Okunye osibili futhi ofanele ukwenzeke ukuthi menze umuntu okhulumayo ngaphambili uma ebheka ngakuwe abone ukuthi umlalela. Ngiyazi ukuthi umuntu mayikhuluma amahlakhe ahamba mhlambe in different places. Maybe angabuka ngapha, abuka abange ngemuva, abuka abaphakathi nendawo. Kodwa laba bazana abanga front row, second row, third row bafowethu niya contribute a lot. Niseduze kwe-altar, niseduze kwe-pulpit. Make it a point ukuthi umuntu ola ngaphambili bazalwane uyabona uyakubona ukuthi uyiphathi yento ayenza. So you always concentrate. Akathi mayebheka ngakuwe akubone ukuthi lo mzalwane usithi sonke. Ayike into ebuhlungu uyahlatshela uJesu nathi ngomoya la kepha ngale nasithomo nale. Uthi uvula amehlo kancane umbona umuntu uyibhekele phansi uyichofela ifoni. This is yayilimaza administration because usuka wenza cut off unqamula angazi bakuthiwa kubani kwakuthiwa yini kwa physics khona ama conductor of heat yabo good conductor of heat bese kuba khona izinto ekuthiwa ama non conductor of heat yabona into ayikwazi ukudlulisa ugesi yabo kuthiwa yini ama insulator lezo zinto ayingawudlulisi ugesi bangitshela abantwana bami lapha ama insulator lo awukudlula ugesi lapha yabo fanele God must help us. Fanele ukuthi uma kwakhelwa into from pulpit laba bazana abaku front row receive quickly yabo receive quickly, make this person owenza administration ngaphambili kube lula kuye because bazalwane akwenze isibonelo ma kukhona umzana ole emuva ethi amen iqinisa ithi indlebe leza physical azizwa kalula kulomuntu ongaphambili yabo kodwa makusho umuntu ola ngaphambili haleluya esasho nje umuntu ethi bazalwane ngiyalibikelela egameni kaJesu ngumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe namhlanje ngizokhuluma ngesihloko esithi ukuhamba phambi kaNkulunkulu ngokwethembeka. Then the front row irresponsibility yokuthi yes hallelujah amen kusho ukuthi hayi we are ready to hear ukuthi silalele ukuthi uNkulunkulu uzothini ngathi ngokuhamba phambi kwakhe ngokwethembeka. Okay ngizolithi indumiso bazalwane ngiyanibingelela egameni kaJesu bazalwane sizohlabela umhlabelo indumiso umhlabelo obeka uNkulunkulu emoyeni wami ilo ethi ngegama lakho Jesu kuguqa phansi konke sithi hallelujah praise God hallelujah. That hallelujah oshiwe yilabo abazalwane enguzwayo mina ngingaphambili ithi lento my audience is ready to receive. Once the front row people is quiet coughing phone angazi ukuthi amafoni solo noma kudlala WhatsApp noma once ama front row and second rows are playing WhatsApp while is busy say introduce the move because each and every minister in a move ethile uNkulunkulu ayithume yona
noma uzoletha umthatha umnikelo kukhona kodwa ayithunyiwe, noma uzothwele uzoshumayela, noma uzohlabelela, noma uzoletha ama-announcements, noma kuzokwenza noma yini ke engayaziyo noma any item, kodwa isuke eyithunywe uNkulunkulu for transformation of the church. Front row people, I wish I can animemeza nonke la ningize nonke kanye kanye. Abantu abahlala kwi-front row, you have a responsibility. Kuhlala phambili bazalwane bami, it's not just something nje ofanele uyijabulethe useduze kwala kukhulunywa khona. Unama responsibilities. Fanele wenze sure ukuthi umuntu ongaphambili akazizwa yedwa. Sibe sikhona nathi la sihlele ngaphambili. Our attention is very important. Uyobona mase kuwena ungaphambili. Uthi uyakhuluma nabantu babone bengakunakile bayichofela amafoni. So things that you need to do, give 100% attention. Entweni yenze ngoba ila iduze kwakho. Ngiyaye back row. Ila iduze kwakho. So one ke izinto ofanele wenze show to uyakho. Give a full attention, 100% attention. Kube niyabhala nje bengizothi switch on. Number 2, give 100% attention entweni esuke yenziwa umuntu ongaphambili. That is so much important. Don't forget, amehlo okuqala kumuntu osuke ngaphambili aqala kwi-front row. Front row nje. Ngitheni number 1, indlela yakho okuhlala ayilethe i-confidence kumuntu ongaphambili. Ungahlali ngalendlela ukuthi umuntu aphelwe ithemba ukuthi kodwa bazoke bangizwe laba bantu. Hlala ngendlela yokuthi mfowethu we are ready uthi nenduma yini uNkulunkulu athi into akuthume yona, we are ready to receive it. Number 2, give 100% attention. Give 100% what? Attention. Number 2, avoid ukuthinta kakhulu, ukusebenzisa kakhulu izinto ezifana nama-cellphone unnecessarily. Yabona, avoid nje lento yo chatting. Hleli front row, ngithi ngiphakamisa amehlo la ngenze item, ngikubona ubhizi ucofa ifoni futhi ngiyabona ubhala ama-note alento engiyikhulumayo. Futhi this thing yokuthinta kwakho ifoni has nothing to do with into engiyenzayo mina. Wena nje umunye umhlaba, mina ngomunye. It cut off the anointing. Ugcobo bafowethu lungamafutha liyoma. Bona izitsha amazi ngababikho alivele loma njengoba kwenzeka kuloyo wesifazane. Kwaphela izitsha kwanqamuka amafutha. So make it a point that you connect. Mawuhleli phambili nje connect. Network yakho ayidonsa. Ngaphela i-network. So avoid things like touching your phone too much and stuff. Number 3, avoid sleeping. Angqonile iclass lami leli ngizwa nonke. Avoid, number 3 into ofanele avoid. Avoid ukulala. Kunzima. Athi umzana uyaqala nje uhlelo athi bazalwane sesoqala iprogram yethu. Uyabona 2 members la kwi front row alele, angazi kona what ground. Akuvamile kodwa ukulala ngaqala iprogram. Kuba isikhathi sezwe. Twayize kubingelelwa sesoyiwe ezwini. Uyamachina abantu uyahlabela abantu balele. Sleeping, avoid it. Front row and second row, intimidator. Umuntu osuke enza any item ngaphambili. Mawusukulele, more especially kwi front row, uyamphazamisa. Uyabona ngoba lento yokulala iningi into eyishoyo kumuntu omese ngaphambili. Depends on the maturity of someone. Umuntu mayisekhulile uyathi okay lo usulele nje unengxaki zakhe, ukhathele, osekhulile. Uyakweqa shumayele noma ulele. Omunye kuyamlimaza ukuthi ulele obuyitshela ukuthi usho ukuthi ubhorwa yilento oyikhulumayo. So the better thing that you may do is to sleep. So avoid sleeping. Ngiyazi ukuthi some of us baphuma emsebenzini kade benza ama-night shift baphuma baye enkonzweni. Kodwa avoid akohlala ku front row kakhulu. Angisho khona indawo ongalala kuye esontweni. But nje kuba nzima kakhulu uma usuke ula eduze kwelokhozana kwe-pulpit. It's discouraging kumuntu osuke kulalela. Avoid sleeping. Avoid sleeping. Number 4, nombani manje. Number 4, avoid ukubuka iwash. Khona abantu ngiyazi kuyajwayeleka nje ukuthi umuntu lokho ephaqaphaqa ebuka isikhathi. Yabona ngiyazi khona abantu abakujwayele lokho phaqaphaqa sebuka isikhathi.
ukubuka isikhathi convey i-message eningi kakhulu kabi. Omunye usuke efuna ukwazi isikhathi nje general. Kodwa yiba ne-art, ube nendlela ethile mhlawumbe ufuna ukwazi ukuthi isikhathini, angazi ukuthi isizathu sokusiphi. Yabo makusenkonzweni kodwa sokufuna ukwazi phela isikhathini fine. Kodwa zama indlela nje enye wise yokwenza umuntu ongaphambili angaboni ukuthi usubuka isikhathi ngoba ma umuntu ekhuluma ubuka iwash ukhona i-message osukuyithuma kuye. Yabo use-waste isikhathi njengamanje awusekho kulento ayikhulumayo. Uzabe usedlulile manje noma ngabe indaba yakhe iphelile. Ngisho ukuthi wenza ama-announcement wathi umuntu wabuka isikhathi uthi umuntu ongaphambili usu-waste isikhathi. Lento suyikhuluma manje ayisakhandi sense, you are wasting my time. So those things, more especially ma we-front row, I'm talking about the first row, second row, third row. Those rows amehla solo busy, umuntu ophambili abusy la ngaphambili. Ubuka isikhathi too much then phambili baqapha usubuka isikhathi. Ayi uyamlimaza umuntu ongaphambili. Muzo uthola umuntu engakakhuli engagcina elimala. Ungamuzwa omunye umuntu eseshinto eseceleni noma esenza i-correction. Hayike bazalwane mina ke. Hayi mina uyabona ke mina ke ngikhuluma lento ekhulunywa ngisho uNkulunkulu. Ngendaba noma wona angizwa noma usangizwa. Uyambona use-addressa lento elokhozana oyenzile. Mhlawumbe konke isikhathi uyenza ungayenzile. Uma wathola umuntu osemncane usi-hijackile ke i-message. Uyomuzwa sekhuluma into esezama uku-addressa wena in a style ngendlela stylish yabo and stuff. So avoid le ndaba yokubuka isikhathi kakhulu muhle phambili. Angisho ungasibuki. Kodwa uyakwazi ukubona umuntu melahla amehlo. Kuyenzeka umuntu umbona ke i-attention yakhe ibheke ngapha manje. Quickly then you look at time mawuthi konke efuna ukuyibona lesikhathi. Kodwa ukubuka isikhathi i-eye contact yakho ibhekene nomuntu enza something. Angisho shumayela kuphela noma kuthiwa ngisho kuwe. Wasuye phambili ukuthi ufika phambili wengibuka isikhathi kanje ukhuluma, you'll feel this. So it's not right. So you need to avoid those things. Front row, second row, third row, those things ziyagqama uma uhleli kulawo ma-rows. Kuyashesha ukubonakala ukuthi uyazenza. Then okwesithathu ngizobuye ngirepeat next week. Next time. Okwesithathu avoida ukukhuluma khona avoid ukukhuluma. Umuntu mayikhuluma uthi une-conversation mhlawumbe uxoxa nomunye umuntu oseceleni noma ngale ndlela okubona lento enikhuluma futhi hayi nokuthi u-emphasizer kule nto akade ikhuluma noma mhlawumbe uyananela kule nto ekhulunywa ngaphambili. Ubona ukhuluma ngesinye story. Yabona so uyakhuluma omunye umuntu futhi ngiyixoxela ngenye into nje niyahleka gqogqogqo yakho ubona hayi labantu bayikhuluma ngenye into kodwa kukhona enye into eyenziwayo. Give full support umuntu mayisuke ngaphambili. Give full support umuntu mayisuke ngaphambili. Angisho ukuthi bazalwana don't say asiphile kwenye planet. Kungenzeka kube khona eshoyo lo mzalwane mhlawumbe ikubusise mhlawumbe uyishare nomunye umuntu engiyazi lento eshoyo lo muntu so powerful. Yabo that's another case, don't worry. Hey lento ekhulunywa nomzalwane yonke. Hey uNkulunkulu yazi kakhuluma la igodi. Kuyenzeka ni same thing kodwa nichithe nikhulume ngayo kuyenzeka ngiya understand la don't worry about it. I understand it. But into engi-addressayo la ile ukuthi uthothi wena ukwenye topic ukhuluma ngenye into. Wemana ke futhi. Konje wathi konje umshado kabani ngomhla kabani. Kodwa kukho into enziwa lapha. Ngomhla ka-24 aphendula la uzama ukusheshisa abanye uzabo. Ka-24 konje kuyiphinyana. Hayi umuntu lo ulethe enye atmosphere kukhona enye khona. So support what is happening. Uma kukhona into ocommentayo noma siyazi ukuthi thina we are charismatic. Sometimes we express what we feel. Yabo so but yefana nakhona singayishintshi i-atmosphere. Singakhande yethenje. We must fanele senze sure ukuthi sisupporta yona lento eyenziwayo. My last point sengizovala manje. 2 muzohlala phambili avoid ama up and downs. Uyinkinga umuntu ophethe ohleli phambili wahlanyuka. Uphazamisa wonke abantu. Nalowo muntu ongaphambili. Ula ifront uyasukuma. Ngazi uyaphuma nje ngazi njalo abuya kodwa sahlale 1 minute aphinda sisukume. You avoid those things. Uhleli phambili fanele wenze sure ukuthi wathi lento okupositionwa phambili ihamba nama responsibilities athile. Angisho ukuthi khona indawo yokuphithisa esontweni kodwa ngisakhuluma ngama front row. Ngiyaya ku middle row, ngiyaya ku back row. Amanye ngeke ngu-attend konke namhlanje. Ngokubonana next time okunye. Avoid up and downs.
uze ungadali i-disorder. And number last eyokuthi uma by any means noma ngasiphi isizathu esibalekile uzohamba inkonzo ingakapheli, of which I don't promote. Mina ngithi bazalwane wonke umuntu akahambe after benediction. Abazana baku-avoid lento yokuthi baphume inkonzo ingakapheli siyahamba nje. Angabi into elula ukushiya uNkulunkulu esasebenza, angabi into elula. Akube khona izimo that is out of your control nezulu elifakazayo ukuthi hayi ngempela mhlawumbe uqala emsebenzini, uqala enkonzweni. Omunye undodakazi wami unokuqala enkonzweni lapha ebandleni ekseni, uyasebenza afika khonza oba singene early kakhulu, thothi umsebenzi mhlawumbe ungena ngo-9 noma ngo-10, kodwa-ke ngabo 9 aphume ahambe. We understand ngisho sukuma siyathi uye emsebenzini. That thing does not disturb any person, but ukuhlala kwi-front row then you leave the church, so uyahamba mhlawumbe khona nabantu ohamba nabo yabo, usuzosukuma nabantu abawuzumbu, abantu abawu-3 kade nihleli phambili nabo seniyahamba nishiya inkonzo on. Ayish, akusawundi kahle. So uma kukhona into owazi ukuthi izosheshe ihambise enkonzweni, uma ikhona indlela ku-avoid ukuhlala phambili. Uma kungenjalo ke akube ukuthi any minister or any person or any pastor in charge knows ukuthi uzosheshe usukume, ukuze maye usuphakama akadisturbeki umholi noma umuntu okhonzayo. Uma azi ukuthi lokhu kunyakaza yini unayo iminingi yakho, imove usuke engayazi ukuthi yani tonto abantu bayasukuma, uyayi-interpreta nkathi ebhizi. Uma ngenjalo usathane uyam-interpretela athi hayi babhorwa i-message, yabona ukuthi ayikho into eyikhulumayo, lento ishumayelayo nje hayi uya out of context, buka abantu bayabhoreka, abantu bayahamba. Kanti no, umuntu ngampela uhambiswa isizathu esinye esibalekile. Kuba kuhle ukuthi that presiding pastor unesithombe sithi baba ngathi namhlanje ngonxa ukuthi ngiyangena emsebenzini ngizoba khona enkonzweni, or else ngizoba khona enkonzweni baba ngizosheshe ngihambe kodwa ngama reasons nanka. So noma uma uthi umfundisi noma uyilita noma uwomen in authority noma ungahlatha uhleli ngaphambili, kodwa mayise kubona umholi ususukuma usuphuma, vele uyazi noma kumuntu owenza inkonzo uyazi ukuthi njengoba vele ukulindele ukuthi uzosukuma. Mase kusukuma uhamba akwenza ukudisturbeka, but it's disturbing ukubona abantu besukuma ungazi bahanjiswa yini, ukuphithizelwa kwenziwayo. It's disturbing. So ngizama nje ukuveza ukuthi ke bathandekayo kune indlela ethi indawo esihleli kuzona zi-strategic. Muhleli phambili okwazi ukuthi unama responsibilities that you need to take. Umuhleli kwi-middle nakhona kunama responsibilities that you need to take. Uhlele back, back I would be more. Engizokhuluma abantu aba emuva kuyo munganakanga lapha ngwagcina ungakhonza inkonzo ngagcina ungayazanga nokuthi kade ithini. Back I'm telling you people lapha abantu uma bengatrainiwe ngama positions okuhlala enkonzweni, ngiyakutshela ngahlala emuva umuntu agcine elizwe izikudala uthothi baxoxa indaba. Abantu nemuva lapha bayaxoxa indaba, bona bane freedom ngoba ngathi bakude, ngathi nje bakwenye indaba komunye umhlaba, but I will focus more on them next time. So for today let's bambe nje these simple lessons, ama lessons ama teachings lawa nje for free mahala, ukuthi once hamba yo check ukuthi uhlala kuphi enkonzweni. Muhlala efront, make it a point ukuthi nje uyayibamba lezi zinto. Uma ungengizwanga uphinde urevisit elithathe ngekhuluma, yabona. Muhlala switch on indlela yakho okuhlala, hlala ngendlela that gives ekhombisa ukuthi you are ready and you are attentive. Number 2, yenza sure ukuthi we are cooperator. Wenze sure ukuthi nje concentration yakho i-right. Umfane umuntu uma ekhuluma ebheka ngakuwena akubone ukuthi you know we are part of what is happening, yabo. Always 4, avoid ukuchofa izinto njengama cellphone or whatsoever. Avoid nje ukuthi nje ucula uhlabelele akwenza uparticipate entweni eyenziwayo, busy with something, unless otherwise mhlawumbe kuthatha ama notes mhlawumbe kuma iPad or kuma ever stuff, ngoba indlela manje zokubhala seyi-upgrade-iwe, asisabhali ngama-diary kuphela, sesibuye sitype. It's fine ma utype something, kodwa akube ukuthi into ehambisana nento eyenziwayo enkonzweni, futhi kuyabonakala ma unjalo. So avoid lento lokhuzana. Number 3, avoid sleeping. Avoid ukulala. Ukulala kuyaphazamisa umuntu osuke ngaphambili. Kwi-front row, second row usulele.
It's a big problem. Number 3, 4, 5 noma so angisazi. Avoid ukukhuluma. Uthothi ukhuluma enye into ehlukile futhi engafani nento ekhulunywa la eyenziwakala ngaphambili. Then you are causing a lot of chaos if you do that. Number 6 esikubalile, avoid ukubuka isikhathi. Njalo ubheka umuntu ngawena esakhuluma. Ngathi nje kune eye contact nomuntu oyenza something any program wabuka isikhathi khona imessage omthumelela yona. Avoid ukubuka ihlakala, buka nokuthofa ifoni lokhu ubuka isikhathi kanje uphinde ubeke phansi uwash. Hayi, khonto oyishoyo kumuntu osuke ngaphambili. Of which naye futhi mayengenza kanjalo kuwena ungaphambili, uyofila one and the same thing naye ayifila. So you need to avoid those things. By number last, to avoid up and downs. If you're with front nje bamba lezi zinto, wenze sure you always 6 contribute with something. Yazi ukuthi so sibuye noku positive ngoba nabe ngikhuluma ngama dons. Ofuna ukwenze, please yazi ukuthi your amen. Yazi umuntu mebheka ngakuwe enza something noma uyahlabelela. Ngisho ngathi injongo yami ukukhonza uJesu. Yabona once umuntu esho that thing ebheka ngakuwe evula amehlo mhlambe noma uyaworshipa noma wani. Wabheka ngakuwena, you show even with uyenza noma nje any sign of hand, meaning sisonke ngiyayizwa into esho. Yabona ubani wayihlala kanje wambukela nje interpretation ibuyisa ngenye into ngale kuloya muntu ongaphambili. So cooperate, yenza sure ukuthi umuhlela ngaphambili your amen. You may even unyakaza ngisho ikhanda umuntu mebheka kuwena kukhonto ayenzayo noma ayikhulumayo khona kodwa lento ethi I am part of what you are doing. Khona isign, yabona, khona nje isignal ofanele uyenze, yabona for the khonto ofanele uyenze come to sinawe. You may say amen, you may say hallelujah, you may phakamisa sandla, you may vuma ngekhanda okhombisa khona mfethu sisonke, because amehlo omuntu osuke enza something ngaphambili aqala kulabo abantu abalanga ngaphambili. Yabo? So that is important. Cooperate, do something and stuff. So try to boost. Akathi umuntu meme ngaphambili azi ukuthi une backup yabazalwane. Bazalwane mase siyeka lento ukuthi uma umuntu enza into kube kuthiwani angazi uyozayibonela yena. Yabo? Hayi singabukelani. Supportana. Omunye umuntu ngisho ukuthi ubezoletha umyalezo kule level kodwa mekwathola ibandle likahle liyakwazi ukuyinyusa ibar yomuntu. Khona umuntu okhonza ngenye indlela maye kwabanye abazalwane. Hayi uyithatha lezi zinto. Kanti hayi uthole the good abantu abaconnecta ngempela. Uthi ayifika nje bamphakamise bamjube phezulu. Hayi umuntu afly high. Afika kwenye indawo agqome ngoba bayambukela. Uyabona? Bayambukela uyena ofana bakugwedle from A to Z. May the good God help us. Next week I will be coming back with lendawo epart nendawo esemuva will be more ngoba nama details ayo next week. But for today asibamba apha ngaze kudonse isikhathi. May the good God bless you. Ngicabanga ukuthi nifundile bazalwane bami. This is for free. Lesi izinto ngikhuluma Sunday nje. Hamba uyocheck ukuthi uhleli kuphi. Muhleli phambili apply lesi zinto. Uzobona administration yebandla lakhe izoshintsha kanjani. It's going to change, I'm telling you. Uzobona abazali bekhonza in a different way. Different way. Yabona? Ayingabukelani bazalwane, ayingabukelani. Nawe ngoba siyabulalana esontweni. Hayi. Ayingabukelani. Hayi singadayisana emademonini bazalwane. Satan uyalo nemessage nabazana nabo abayinakile. Then ngilwa na yonke into abafowethu nabo abekho ngakini. Uyalo nomhlabelele ngiyahlabelela nalo abangibukela bathi angazi fana ngenze njani. Abavumi babhizi bayaxoxa. Siyahlabelela thina Nkosi Jesu. Ngiyakuthanda Nkosi uJesu ngiyakuthanda. Abantu bayixoxela lapha. I know bazalwane. No, we must cooperate. Ayingadayisana, we must cooperate. Ngekho umuntu ozokwenzela everything. Nawe ize enkozweni wathi uzokhonza. Bana manje eqala ingoma umzalwane vele siyiwuka. Meke intshumayelo siyayiwuka. Ngisho ukuthi teaching siyayiwuka. With attention, with backup, with prayers, with our precious amen that makes umzalwane wethu abone ukuthi sihamba sonke. Sivale ithi iBhayibheli ngamnika uSathane indawo. Bese siwavala zonke izinto zamadimoni. Yabo?
So I want to believe that God will do miracle. God bless you so much. I hope nifundile.